Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela ubaba umpostoli Sibande nomama umpostoli Sibande. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyathoba kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Ngizobonga nje uNkulunkulu. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane ukunginika leli thuba. Igama lami ngokulami ngokomnguni. Haleluya. uNkulunkulu muhle bazalwane. Ngizobonga nje ithuba engitholile uNkulunkulu asinikeza lona sinabazalwane. Especially mina bazalwane. Mina bengikholwa bengisindisiwe. Engizokusho uzodideka umuntu ngisho ukuthi manje bengikholwa. Ngokukhuluma ngokwangemuva ngoba sihamba siyithola kodwa sithi sibambile kungeswele. Haleluya. Kodwa engufice la ubaba ekushumayela akusafani nalokho. Haleluya. uNkulunkulu umsebenzisa ekutheni iqinisa likhipha ngoba linjalo. Kwezinye indawo abanye abantu bayafihla iqiniso ngenxa yokubona abantu bazophunguka bahambe ingangeni imali. Kodwa lapha sishunyayezwa lona linjalo kumele uthathe uliphile linjalo ngoba yilona elizosifaka izulweni. Amen. Ngiyambonga ngeyami impilo bazalwane. Angithi ngoba ungibona mina ngiright. Haleluya. Ngoba ngibona ngiright. But ziningi izinto ongazazi ngami ezaziwa uNkulunkulu. Amen. Mina ke ngiye ngasizakala bazalwane ngokuthi ngithole amazwi angitshengisile izono zami. Wena ongayiboni. Wena uthi ubona mina ngibone ngiright. Kodwa uNkulunkulu kimina kuvelile ukuthi ngiyisona. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithi ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngobaba uNsibande ukuthi nakulezi insuku zokugcina uvuse yena ukuze ukuthi abangaboni babone. Ukuze ukuthi nabangahambi bahambe. Ukuze sohlulelwa kahle. Sesilazi iqiniso. Ngiyabonga kakhulu bazalwane uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi.